Kwaze kwayintokozo ukuthi ke sikhulume nawe kwi-channel. Kama kuPastor weNingi sibiyake kakhulu ukusehlisa nokuyithoba. Sibonga nje ithuba leli linqayizivele silithola nje ukuthi sikhulume nawe ngokukhethekile. Wherever you are, uNkulunkulu ke kubusise. Kukona konke okuthinta ngesandla sakho engathi kungaba impumelelo. Sizobheka la incwadi before siqhubeka nje nokubheka amaphupho sibheka incwadi kaDeuteronomy 28:13. Ithi ke la uJehova uyakukwenza ube inhloko ungabi ngomsila uyakuba phezulu kuphela ungabi phansi uma uyilalela imiyalo kaJehova uNkulunkulu wakho engekuyala ngayo namuhla uyigcine uyilonde. So incwadi kaNkulunkulu isitshela lokho ukuthi into ebalekile kuthina ukulalela imiyalo kaNkulunkulu namuhla siyigcine noma ke siyiqaphele ngaleyo ndlela leyo uNkulunkulu uyosenza inhloko noma uNkulunkulu uyokwenza inhloko uyokwenza ukuthi ungabe umsila futhi uyokwenza ukuthi ube phezulu ungabi phansi. The terms and conditions are we have to make sure ukuthi ulalela uNkulunkulu noma ulalela imiyalo kaNkulunkulu uyigcine yabo noma uyiqaphele futhi. Kodwa ke asibheke la usiyethemba kwashoza ukuthi ke uma uphupha uhlala endlini enkulu kusho ukuthini uma uphupha uhlala endlini enkulu lolu uphawu oluhle lungasho nje ukuthola ukwaneliseka mhlawumbe othandweni nomlingano wakho uma ungumuntu osebudlelwaneni noma umuntu othola mhlawumbe ukwaneliseka ke nomunye umuntu nje yabona kwesinye isikhathi kungasho mhlawumbe impumelelo emsebenzini noma ke ngakweze imali noma kuzoba nenala nje empilweni uyayibona uma ukuthi la kodwa futhi indlu ingaphinde isho iprotection yona nje ngokwayo yabo ukuvikeleka okuthile. Usimawa kasithola ukuthi ke ubuza la ngokuphupha upheka uphinde uphakela abantu la esingakubalula ukuthi uma uphupha upheka uphinde uphakela abantu lolu uphawu oluvame isikhathi ngokukhombisa umoya wakho omuhle wokulalela noma ukukhathalela abantu yabona noma ukubeka abantu nje phambili empilweni. Usho ngezeka umuntu mhlawumbe obakhathalela abantu futhi obabeka phambili abanye abantu uyabona noma ubeka idingo zabanye abantu phambili uyabona. So uVuyani Mjwaha uthi ke uma uphupha wephula isibuko kusho ukuthini uma uphupha isibuko kungathi uphula ke isibuko lolu uphawu osuke luxwayisa kakhulu ungenzeka uyasiphula noma usibona ke siphukile uphawu lokusuke luxwayisa ngesigameko sokudumala ongahluphene naso noma sokwehluleka okuzayo kanye mhlawumbe nezinsuku nje ezinobunzima obungatheni empilweni yabona. Kwesinye isikhathi ngingaphinde kusho la mhlawumbe ukufekela kweinhlelo zakho noma ukushabalala kwamathemba ekusasa yabona noma ke komunye umuntu kungasho ukuthi ngenzeka kushoneke mhlawumbe isihlobo noma khungathe usizi lowo muntu lo yabona umebona ephula isibuko ngephutha noma esibona isibuko esiphukile. Thanks mokwena uthi ke ubuza la ngophupho ugibele iHhashi sike sakubheka la kuno iHhashi kuhlukahlukene kodwa komunye ngaliphupha iHhashi bese kusho ukuthi leyo muntu lo mhlawumbe uzoba nodumo noma uzothola udumo olithile noma uzothola ingcebo ethile yabona noma ke leyo muntu lo uyokwazi ukuxazulula mhlawumbe lezo nkinga zakhe maduzana yabona. Kanti kwesinye isikhathi futhi uma uphupha ugibele iHhashi la kungasho ukuthi mhlawumbe uzophuma enkingeni noma ezinkingeni ezisuke zikukhungethe ukuthi mhlawumbe wena uzibambele namathupha empilweni yabona. Kodwa nje uma uphupha iHhashi elimhlophe uphupha ugibele iHhashi elimhlophe lolu uphawu luhle lungabika inhlanhla lingabika ukuhlanzeka lingabe kuba msulwa nje ngokwempilo noma empilweni yabona. Kodwa uma ngenzeka uphupha iHhashi elimnyama ke lolu uphawu osuke lusho ukhungathwa kwesinye isikhathi umuntu mhlawumbe kungasho ukhungathwa mhlawumbe inkanuko ethile. iHhashi elimnyama lingasho mhlawumbe ukulangazelela noma ukomela noma ukomela uthando noma ukulangazelela uthando yabona. Mhlawumbe kungasho nokwehluleka ukulawula imizwa yakho uyabona noma kungasho ukuthi mhlawumbe ngasho uhlambezana nezibhadi ke esikhathini ezayo yabona. Ukubheka and observe kanti ke uma uphupha la iHhashi elimpunga iHhashi elimpunga ugrey color la ngasho ukuthi mhlawumbe
kungenzeka uzoba nesikhathi sosizi nokudangala empilweni. Yabona asiphethe ngoBianca leswhole lishole yeah uthi ke umuphupha ukhanyisa ikhandlela uyabona nomphupha umuntu ekhanyisa ikhandlela lolu phawu olungasho ukuthi mhlawumbe lowo muntu loyo angasathatha isinyathelo sokufuna mhlawumbe iqiniso noma uzofuna ukuhlakanipha noma uzofuna ukukhanyiseleka empilweni noma ngulowo muntu loyo uyombona ekhanyisa ikhandlela. Kanti futhi singakubalula ngomuntu osuke umbona ekhanyisa ikhandlela uphawu lungabuye lusho kulo muntu lo mhlawumbe isifiso sakhe singase sifezeke maduzane noma ke isifiso sakho uqobo singahle sifezeke maduzane yabona. So siyabonga uNkulunkulu ke enibusise uNkulunkulu ke enisikelele.